Amen. Yeah, because nginentetho bazalwane bami esengqondweni yami, especially when you're leading a church. Mawufuna ibandla libe very successful and productive. Kumele sibaxoxele abazalwane befihlo ukuthi kumele uma umfundisi ba-appreciate all the time. Ma umfundisi ene-list yabazalwane, pray for them. Akakwazi ukwenza lokho, uyakhohlwa Gcabashe uma ukuthi umama ekhohlwa. So the secret kamfundisi o-successful ukuthi uyabajela abazalwane ukuthi bazalwane banga-appreciate-ana mina, kodwa uma ni-appreciate uma mina vele ngiyamthanda. Ama-calls amaningi ngicotshwa kwesibili ekhaya, ngafika kwinkonzo, angazi kwenzakalani ekhaya, ngazi ukuthi ubhuti sihlangana futhi i-DSP esihlukane, but I can tell you from my experience, ama-calls amaningi awangeni uma. Amen. So siba nomsebenzi ovele critical bafethu, so we need to appreciate umsizi uNkulunkulu akulethile, ngoba ukuze iministry ukwazi ukuhamba kahle udinga ukuthi umabe strong. So umuntu owenza umabe strong akekho omunye ngaphandle komzalwane. So umsebenzi womzalwane ukuthi enze umabe strong. Kahle kahle kumele uthande umama kakhulu kunobaba. Uma ufuna ukumbona ngishumayela kakhulu, thanda umama. Amen. So zanangazi manje songiphelezela, ngathi senginikelile, kodwa nje bazawona nami ngithele just a token of appreciation bafethu. Bathi nje bafethu just give uma, sithi uma happy Mother's Day. Ngishiye lapha kwami bonakale kakhulu. Baka bakekhe isolo, abanye bathena whatever bakuthengayo, abanye bathi nomfundisi will give offering today. It's a Mother's Day, that's good. Ngoba ukuze ibandla likwazi ukubona likhulu abanamandla, nina fundani ukuthi umama bekathanda. Mina nginankinga, mina vele ngiyathanda futhi ngiyamthanda. Mina ngathi ngima lapha phakathi nomgwaqo, neza kimi nazokwamukela uJesu. So ngiyamthanda neza ngawe, angimbonanga ngosisi wayengekho. Thandani yena-ke. Glory to Jesus. Ngiyasonga ukuthi ngiphelele yokunikela. Ningiphelezele bafethu. Uma ngikubonakho nje bafethu nje si-appreciate ukuthi sinomama osithandayo, sinomama osikhulekelayo. Amen. Sinomama othanda umfundisi wethu. Ubona umfundisi eswekile nje umuhle umama. Amen. Ubona umfundisi ehlale evutha zonke insuku umama. Ubona umfundisi eba-available kuma-home service, eba-available kuma-prayers, eba-available ekhaya lakho uma unenkinga umama. Bayingazi ethi umama no, umfundisi uzoshintsha. Amen bafethu. Ngiyacela futhi ngiphelezele bafethu. Nje ngiphelezele noma ungayiphethe, kodwa nje vele uyifake i-account kamama, ungayifaki kababa, ungayifaki kasesontweni. Wena ukhepitheke umama awusho. Bafethu umama kuphela. Sithi abe sonke bafethu. Yeah, umama bafethu akukho kunye. Angifuni ukumchaza nje umama kanje. Mina i-assignment enginikeze yona ngisuka ngi-drive imoto ngiza ngapha kuthiwa nawe empty your wallet today. Mangoshumayela vela empty my wallet please. Amen. Amen. Bafethu ngicela ningiphelezele. Let's go to appreciation. Makhona ukuphethe, please come forward. Egameni likaJesu ukuthi thank you ma'am, thank you ma'am. Nje unathi all the time. Amen. Hallelujah. Abangayiphethe I know ukuthi bazoyenza eceleni egameni likaJesu. Hallelujah. Siyabonga bazalwane bami, siyakholwa kakhulu. Asihlale sikhona. Amen. Ngicela singamoshi isikhathi. Hebrews chapter number 11. Verse 5 and 6. Amen. Hebrews 11, verse 5 and 6. And also Genesis chapter number 5, verse number 21. Father, bless you again.
utshalayo yena futhi ovunayo. Thank you Jesus Christ ukuthi uzokwandisa uNkulunkulu wethu ogcwele ukubalele bona as they are giving to you to appreciate yourself. Father, I pray in the name of Jesus Christ ukuthi bandisele bheke idingo zabo abavulele iminyango uNkulunkulu unamandla abawethu ogcwele ususe kokweswela kubo ngoba lithi unakukhonza ngale nkonzo ususe ukweswela. Bless them, Holy Spirit, bengena bephuma naka emakhaya abo ukuthi kushodane inkululeko yabo uNkulunkulu abekhuleka zonke insuku. Naw unikele ukukhuluma uNkulunkulu egazi la-abela nansi impepho wethu ogcwele nali igazi labo nakusebenza kwabo. They are giving to you. Bless them, Lord. Bless them, Lord. In Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Bazalwane, ngicela ukukhuluma on this subject of faith. It's a very general mfundisi. Very general. Ngizohamba nje phezulu bazalwane, but kunezinto esifundile ngokukholwa. Akekho umuntu la ongayazi definition of faith. Kodwa into esihlulayo sonke is the book of faith. Amen. Akekho umuntu ofethu ongayazi definition of faith. But makuthiwa the just shall live by his own faith. Shusithi la sithi faith is a lifestyle. Amen. Yakukholwa alukho usuku lapho uvuka khona uthi angikholwa. Alukho usuku lapho uvuka khona uthi engathi igauge yami yenkolo ithi ukwehla kancane. Faith is a lifestyle. So masithi the just shall live. Kusho ukuphila ngokukholwa kwakhe. Kusho 365 days a year, 24 hours a day, 60 seconds. Amen. Usungabala ke mase awe ukuthi sithini. But you must know ukuthi into okumele uphile ngayo is faith. The language yakho kumele ibe ukukholwa. Ukuhamba kwakho ukukholwa. Amen. Ukuphila kwakho ukukholwa. Faith, faith. Ifaith iyona eyenza ukuthi ukwazi ukuxhumana noNkulunkulu ngokukholwa. Ngoba lithi izwi likaNkulunkulu in the book of Hebrews chapter number 11, I think verse number 6, lithi ngaphandle kokukholwa akunakwenzeka kuba uthokoze usibani uNkulunkulu. So bonke abantu esizwa ngabo abakwi hall of faith, it's a hall of faith, right? Uma ukhuluma ngabo Abraham, ukhuluma ngabo Jacob, ukhuluma ngabo Moses, ukhuluma ngabo Samson, kanjalo. Bonke. We hall of faith. It's a hall of fame of faith. Bonke labo bantu, they please God by faith. So now in our generation, sidinga abantu abazofunda ukuthi it is impossible to please God without faith. Amen. Okunye bazalwane, faith is a heavenly language. Faith is a heavenly language. So uma uNkulunkulu ungeke uzokwazi ukumthokozisa ngaphandle kokukholwa, okusho ukuthi nongenakukholwa awukaqali ukukhuluma ulimi lwesizulu. Amen. So ukukholwa ikhona okwenza ukuthi mina ngikwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Ngoba ilanguage yasesizulwini ukukholwa. Amen. So now bazalwane, nansi into engifuna sibale ukuthi ukukholwa bazalwane bami, ukukholwa uNkulunkulu wakunikeza amandla ngokuvuka kukaJesu kwabafileyo. In other words, ngoba ngini la ngiphethe evidence. Ngoba faith is the evidence. Amen. An assurance of things hoped for and evidence. My khuluma ngo Enoch uthi this guy wahamba noNkulunkulu impilo yakhe yonke. Amen. For 365 years. Actually, it is possible to walk with God
365 days a year. Without falling. Amen. So now, nomzalwane babekhona abantu ayekhona amabandla ngaleso sikhathi. Amen. Ikhona impilo ephezulu, ikhona impilo emnandi, but he chose to walk with God. So it is possible even in our generation to walk with God. Yeah. Hallelujah. Amen. So now, Master, if faith is the evidence, if faith is the evidence, faith is the evidence. If faith will find us. Amen. You know, put this. Evidence. We are historian John chapter number 20. This guy called Thomas, yeah. Thomas was why just spoke at the phone. So now, go to verse 8. Which is so young anything. Thomas and I Thomas of evidence. But yeah, in his mind, was a crucified Jesus. Amen. This can't just show my love so general. Amanda Smashumayas are general. Bafuna, I'm a signs, Bafuna, I'm a miracles. But if faith, I'm a fool. There is a difference. There is a difference between Uba, you call. There's a language, it's just oh, we call, and then that's not faith. It's just our language. But if faith, that's faith. Now, me now, the very church goal is catch a seed angazi shit. Kodwa usuke ngashitsha ngalo. Ingalikathi ngenza isinqumo so kholwa egameni likaJesu. To have faith in Jesus. Amen. And now, it is one day uJesu, there was a guy called Peter. So Peter, siyabazi Peter nithi. Indoda eyinembuzo eminingi kakhulu. But the day the revelation which uJesu ubani is the day Peter naye aba nokushintsha khona empilweni yakhe. Amen. Masukhumbula in the Mount of Transfiguration bayathandaza bonke uPeter ucabanga into abayithenda ukuthi ngalo sakhamba eDolotho. But that prayer mfundisi eyenzeka entabeni yenza uPeter wabona the real power of faith in Jesus Christ. Makuvela Moses, kuvela Elijah, uyaqala uPeter uba no. Kanti ubani lo esihamba naye? Amen. Into eyenza ukuthi umuntu ashintshe ukubona umuntu ahamba naye. Abona uJesu eshintsha phambi kwakhe. Then you start having faith. And you must have faith in God. Amen. Now, as if we didn't really invest on the same egameni likaJesu. 5 Genesis 21 and 22. Verse 21. Amen. U-Enoki wahamba iminyaka engama-65 wazala uMethushela. Emva kokuzalwa kukaMethushela u-Enoki wahamba noNkulunkulu iminyaka engama-300 wazala amadodana namadodakazi. Yes. 11 Hebrews. Verse 5. Verse 5, yes. Ngokukholwa u-Enoki wathathwa ukuze angaboni ukufa. By faith, Enoch was translated. He walked with God for 365 years. And by faith, Enoch was translated. If faith teaches us ukuthi asemi lophilayo, but it is Christ living in me. Faith is a lifestyle. What is faith? Faith is a lifestyle. Faith is a walk with God.
Hallelujah. Amen. Now, listen to that. Enoch walked with God until he was no more. Amen. That's King James Version. Until he was no more. Amen. He was the man of faith in his generation. Yeah. We are going to Peter in this generation by faith. Into ukuthi mina ngishintshe indlela engiyona is faith. Amen. Into ayenza ukuthi mina ngishintshe indlela engibona ngayo is faith. Amen. Amen. Hallelujah. Now, Enoch, listen, in his generation, what happened on Kudu for 265 years? What's about? It's possible to walk with God. Amen. But logo wenza kukhona. Yeah. Lapho sonke siphikisa sithi akuhambeni noNkulunkulu. Sithi sonke akukholweni but kuyahambeka noNkulunkulu. If kukhona indoda eyahamba noNkulunkulu until he was no more. Until he was translated. And he was a prophet in his generation. He write books. Wabhalisa incwadi eziningi, that guy ehamba noNkulunkulu in his generation. It's possible mfethu uhamba noNkulunkulu uze kuphele wena. Uphila uNkulunkulu. But lokho kwenzeka by faith. Kune level of faith. Faith inamageji mfethu. Faith inamageji. Uma izwi lingekho, it's low faith. Yeah. Ma izwi likhona, it's high faith. Amen. Ma izwi lincane, the faith incane. Yeah. Faith inama levels. Yeah. So now, ungazibuka wena, umuntu ohamba by faith, aphumelele by faith, umuntu awine by faith, kuthiwa ngenwa na, kodwa yena ngene kwenzenjani? It's faith. The more bakhona izwi, even the prayer life yakhe yashintsha. Ngoba if faith change the life. Into namandla okukhula impilo yakho is faith. Amen. Impilo yomuntu bafowethu ishintshwa ifaith. Ifaith iyakwazi ukuthi uqinisekise ukuthi lapha ngizofika bethi abantu afikeke. Kodwa by faith. Amen. Abantu bethi akusindisweki kodwa wena usindiswe by faith. Abantu bethi akuphileki irandi lenyukile ngoba uthola no, faith is the heavenly current. Bethi abantu akuthandazeki, akukholweki, akushumayeleki, uthi no mina ngizoma. Hey baba ngizomkwakho, ngizoma emadende lentende, uzobatshela ngani na? By faith, only by faith alone. It is impossible to please God without faith. Hallelujah. Shuthi mangifika ezulwini, Amen. ngibuza ngithi Paul, weqa kanjani la? Yeah. Ngale nkathi lekwehlisa amabhasiketi, bezama ukuhlenga amaJuda efuna ukubulala, kwenzeka kanje. Yeah. Wafika kanjani phansi uthi onke by faith? Ngoba iweight yale yayingavumi ukuthi ubhasiketi ungangithwala kodwa ifaith yangithwala. Hey. Kwangavumi khona mhla uphole shuma isikhathi eside the son of Evitiku ehlezi ewindini sekulesoma lithi uphole shuma esedonsile for almost usuku. Indoda yawaphansi. Indoda kaNkulunkulu igcwele amandla okushumayela. In his presence, in his relationship with God. Ngoba ifaith yenza mfundisi assurance ukuthi engizokusho kuyikho. Yes, the faith gives us authority. And this man of God, that in the Kulumana Yati, hey, son of the people, Vuka Abafile by faith. Hallelujah. There is no healing without faith. There is no healing without faith. Amen. Ukhona wakho ukusindisile. Ukhona wakho ukusindisile. Hallelujah. Awesifazane wanesifo somoya akahluphekanga kakhulu. Wathi faith yami. Noma ngithindanga ngesandla. Kodwa umphethe wena by faith. By faith we stand. By faith we believe. Abafowethu uthi uJesu lalela Thomas babusisiwe abakholwayo bengazange bangibone. We are blessed. Why? Because of faith. Hallelujah. Because of faith. Ziningi izinto ofuna ukuzenza kodwa uyasaba ngoba ifaith incane. Faith is a risk. Faith is a risk. Yeah. Faith is a risk. Ifaith ike ukuthi kumnyama.
Kodwa ifaith ithi kuyakhanya. Yeah. Yeah. Kumnyama. Kodwa ifaith ithi kuyakhanya. Yes, sir. Ongibonayo la nje ubona abantu abawu-20 mina ngibona begcwele. Hallelujah. Amen. Ngoba ifaith yenza uAbraham wabona ngaphezu kwamafu. Yeah. Hallelujah. Amen. Ifaith yenza impilo yakho ungazibuki kwilevel okuyona. Sure. Come on now. Ifaith yenza uyiqambe igama elisha. Sure. Ifaith yenza ukhulume ilanguage entsha. Yeah. Umuntu okholwa akadoubt Right. ngoba une-hope. Faith says now. Faith says, ifaith uthini? Manje kuzokwenzeka nini? But hope point to the future. And the one who wants the hope and the faith. Yeah. Umzala uphila ne-hope, aphile ne-faith. Akumele uphile ne-hope kuphela. Ngoba along the way uzana imali endleleni. Kodwa uma umuntu wokukholwa uyazi kuzokwenzeka. Into eyenza sithi uJesu uyabuya maduzane is the hope and faith. Faith ayenzile. Yes, sir. The assurance wasiqinisekisa abafowethu ngale nkathi this guy Thomas emkhombisa ohlangothini ethi faka isandla sakho ukuthi uzongena yena. There's an evidence ukuthi waphuma ethuneni engenalo inqindi. Yeah. Wahamba phakathi kwabo. Bambona ehamba phakathi kwabo. Yes, sir. Bambona ekhuluma nabo wadla nabo. Yeah. By faith. By faith. Bambona umfundisi enyuka. Isaiah chapter 1 uthi njengoba nimbona enyuka ngizombona futhi ehla kanjalo. So now we have that hope which is coming back. By faith we are standing. Hallelujah. Asindawo asinyaka siseni asidilute asisoma noma kungamele. By faith ngoba faith keep us walking. Uzofeyila endleleni ungashiya ukhona. Hey. Ukhona nethemba. Ithemba lenza ukuthi uhambe noma ungasahambi. Uyibona i-distance ekude ukuthi nethemba ukuthi ngizofika. Yeah. Ukhona ugcina iy'nyawo zakho Okay. zisemhlabathini. All right. Bazalwane, siyibandla kaNkulunkulu. Let us have faith in God. Sir. Have faith in God. Awuthi ngidlulele futhi ngoba ngiyizwe uqathala nje. Yabona when this comes through. Manje ufundisa angilethe imali. Mina mangilethe 200 ngiyacomplain. Kodwa masafika la akusewona 200 sekumnikele. By faith. Yes, sir. Yeah. Ifaith yenza ukuthi ngize ngisuka lapha unyawo lubuhlungu athi ufundisa abagulayo bese bakhuleke. Buhlungu unyawo, buhlungu umzimba. Kodwa mina ngafika la. Because I'm healed. I'm healed. Ngoba ngikholwa ukuthi mangize altar ngizophila. That's faith. That's faith. Isimo futhi ngekwazi ukuphila kodwa Yeah. ifaith ithi bonke wenza uzophila. Asivale kanjani manje? I'm getting the point. Ngeke uzokwazi ukuthosa uNkulunkulu ngaphandle kokukhona. Kunama characteristics of faith for this. One of the characteristics of faith ukuthi you cannot separate faith from the word. Ngeke uhlukanise ukukholwa nezwi. Those two things are aligned. That's why there's three levels. The more you spend your time in the word, the more you have faith. The more you don't spend time in the word of God, the more your faith is less. Futhi muspend isikhathi esincane ezweni. Faith yakho futhi izolakho kuspend wakho isikhathi. Now, into yakho kunento ethi why ibandla lingafuni ukuhlala kangaka ezweni likaNkulunkulu? Usathane wenze lento. Ngoba faith is a spiritual force. Yes, sir. Faith is a spiritual force. Shoma zonke ikhalisa kaNkulunkulu ukuze kube namandla okunqoba amaqhinga wonke kaSathane.
Amen. Yeah, by faith. Uthi kukho konke nibambisise ihlanganisana so called. That's why such a faith is a spiritual force. Akwazi ukunqoba izinto ezihlasela igceke lakwakho, nezihlasela abantwana bakho, nezihlasela impilo yakho, nezihlasela ibandla lakho. Ube faith in it. So faith is a spiritual force. Indlela engiyangayo emkhathini ngiyodestroy. Iya nge-level of faith. That's why there is less praying for people and there is less new souls coming for the kingdom of God. Why? Pastors are afraid to increase their faith. I once met a pastor. I'm going to tell you this. I want to learn my tent and I'm saying, right. Kanti kuyakhohlwa ukuthi faith is a spiritual force. Indlela oya ngayo kwelo moya uya ngokukholwa. Ngiyakwazi umfundisi ngokukholwa. Sihlele sonke la endlini. Si-enjoy sonke ukushunayeza. Kodwa uthola ukuthi mina ngikho la endlini. Ngiyasebenza kwela kamoya. Ngithi moya njengoba umfundisi ekhuluma akube yintando yezwi lakho. Whatever spirit angazama ukubopha le message ayishumayelayo noma angazama ukuyidilutha, phataza kulo, hlakaza kulo, ngihlezi nawe la kodwa wena kamoya ngikho. Sisame sonke bafowethu. Umuntu one-faith wins. Ngeke udebate nomuntu one-faith. Two, ngeke uzumelane nomuntu one-faith. Umuntu one-faith uyakwazi ukukhanda izulu alenze libe khona, alenze futhi ulibone. Umuntu one-faith uyakwazi ukupholisa istadium. Wena ungathi mawusuka uthi no, this is impossible. Kanti izulu kaNkulunkulu athi no, uNkulunkulu uthi ezulu lakhe, what is impossible with man, it is possible with God. Omenzeka ubani ifaith isho njalo, ithi uNkulunkulu uyenzeka. The only thing eyenza ukuthi ngibe namandla is faith. Why I'm standing here, it's faith. Why you are sitting down listening, it's faith. Hallelujah. Uma singabamba lento ukuthi faith is a lifestyle. Sibamba ukuthi faith is a heavenly language. Sibamba nale ukuthi faith is a heavenly current. Hallelujah. Oh, faith. Kako nje nami just ngena ngathi hey ngina ngokholwa kunani. Bephamisa abantu abanemali endlini bafethu. Bothi nje nginemali. Oh, that's faith. That's faith. If faith is ukuthi uhlezi positive sonke isikhathi. Ukuba negative akuphili kuwe. Ithi-ke into asinamali emhlabeni. Bathi South Africa is going down, angibazi bathina basezweni angithi. Kodwa i-heavenly language ithi thina sinakho konke through Christ. Two, faith is a heavenly currency. Njengoba imali si-trade ngayo ngithi kanjalo ezolo trade nge-faith. Sesiyishintsha ngokufundisa lento manje. Njengoba imali si-trade ngayo ezolweni si-trade nge-faith. U-Abraham uyena obekwe ungokuqala esihlabeni because of his faith. Makubuka nje bonke kubuka Mose kubuka uMose siyasonke ukuthi egcineni sihambe kahle noNkulunkulu wenza ngalani bathi wakhuluma nedwala yenze njani walishaya lapha efaith wathi ndoda imele uhlale lapha esithwe. Hlala but Abraham can we live by faith? Can we live by faith? I said yes, it's possible. Yes. Keep energy for 365 days.
uzamanga ukuthi abavuka ukuthi uzophila khona. Ngoba kuthiwa just imfundisi iyangishaka lithi by his own. Futhi wena uphila ukukholwa kabani? Yabona i-level oyiphilayo uchaza ukukholwa wami. Ngoba the just shall live by his own faith. By his own faith. Kunomuntu okholelwa kuma-prophecy, omunye akholelwa kuma-preachings, omunye akholelwa kuma-teachings. But yonke lento osehlanganisa ndawonye izinto yonke yakha to edify a man of faith. So asikwazi ukuphila ngento siphila ngakho konke. That's why ibandla ukuze ukukholwa kwalo uku-uplifteke kumele all these 5 gifts of the Holy Spirit are they active in the church. Amen. Can we close on that 2 verses in English or something, then we pray. We share the cause of Amen. Amen. Yes. In English, please. Chapter 5, Genesis. Those 2 verses, 21 and 22. Verse 21. Yes. When Enoch was 65 years old, Methuselah was born. Can you never saw the verse? Now, Enoch in 65 years. What all I know that it is a Methuselah. Enoch walked with God after the birth of Methuselah for 300 years. Enoch walked with God after the birth of Methuselah for 300 years. And had other sons and daughters. Why is seven then so all the days of Enoch was 365 years. We're 365 years. Yes. And Enoch walked with God, and he was not, for God took him. And Enoch walked with God, and he was not. And Enoch walked with God by faith. Yeah. By faith. He walked with God, and he was not. Enoch. He faith is a child. 11. And when they say in the more weight, I need more faith. Amen. Now, so God has started the level that Enoch, which I will walk with God until I am no more. Paulos was in his generation, over possible, ukuthi athi akusebina ophilayo, but it is Christ in me. Akusebina, but it is Christ in me. This guy walked with God. This man of God walked with God until he was not. Shuthi yena waphela ngokholwa kwaphila uNkulunkulu. Hallelujah. It is possible bazalwane, day by day uhlale ezweni likaNkulunkulu ufunde just a chapter. Yes, sir. Ngabe ufuna ukukhulu, no, just a chapter. Read the chapter and pray. Qala nje ngo 10 minutes uyokuthi 30 usuke kufike nathi bafuneka sidonsa 3 hours. Amen. It's possible to walk with God. Now, if faith in fundis, you have a relationship with God. But it is impossible of it. So if faith, you have the relationship with God. Now, Nancy by faith in fundis. If faith is also a spiritual substance. Faith is a spiritual substance. So, if faith, one, it gives you a hope. Your dreams will come true. Amen. That's faith. Faith gives you a hope. Kodwa khona kuzokwenzeka. Noma ngabona lutho manje. Kodwa khona kunento ibambethe ifaith. Yes, sir. Wonke amadoda esiwaziyo ngithi sibone ngabafuthi kunikizwe kahle. Wonke akhonzwayo awavukanga ethubeni. Kodwa indoda iyasiphila se-substance into ephathekayo. Hallelujah. Ngoba uJesu into ashiya nayo
of faith ingekho ngoba ifaith yenza ukuthi into ephathekayo ibe khona, the evidence. Awukwazi ukugweba ube evidence ingekho. Wathi angithi mfundisi sizogwetshwa ngokukholwa kwethu. Hallelujah. Ngoba faith is an evidence of things. Ufakazi bezinto. Uma sikhuluma ngofakazi, sikhuluma ngento eqiniwe yatholakala. Amaphoyisa use ama-fingerprint. Makuthi umuntu wenza icala kuthiwa sizo-trace ngama-fingerprints akhe. Sithole ukuthi icala kanalo yini. That's our faith. Sisebenzisa into encane ukuze sithole into enkulu. Ngoba sidinga ubufakazi obuphathekayo. The man Thomas wayenobufakazi obuphathekayo ukuthi the risen Jesus is the Messiah. The risen Jesus is the Messiah. I think. Tell your name, I have faith in God. Oh, you should put have faith, check high five. Man can have faith in God. Woo! Call on Guru. Oh, use the gate here, your call. Oh, shit it, no more than oh, shit it, no cover. Oh, shit it, no Kurumanayo. By faith. Oh, Nenze. No matter how far the Kaya, what you Yamasi, what are they doing to let it take? What was the corner way now? The man of faith just stand up, rise up. What I have faith, all curses are broken. The faith in Kashula Maketa. The faith in Kashula Amageta. Ifaith ivulumnyama. Yes, sir. Ifaith iyayikhulumela. Wena ukhuluma ngani ifaith uyayithola ukuthi ngijima uyowenza. Ifaith iyenza. uNkulunkulu ebuNkulunkulu bakhe wathi let there be light. Let there be light. Hallelujah. Ngoba khona ukukhanya. Yes, sir. Wamaphezu kwamanzi wathi akubekhona inhlanzi. Oh, faith creates. Yes, sir. Faith creates. My God is the creator of everything. That's the substance that I have. It is because of Him. Hallelujah. Oh, faith. Oh, faith. Yes, sir. Oh, faith. Yabona mfundisi asibuye nasibuye. Mfundisi. Ngashumayeza umuntu oyedwa. Walanda abantu abafana. Oyedwa. Uba kundlela ushepeseni wabona abantu abawu5 afike nabo afike kwamhlabeni ofuna nabo 3 by faith. Ukuthi I will speak and things will begin to happen. Angithi manje lento isho emthandazweni uNkulunkulu uma ebona ukuthi wena awunamandla okugijimela. uNkulunkulu unamandla okuthumela abantu bayigijimele bayenze. Injalo ke faith. Ngithi mina kuwe ungasabi ukuthi into kaNkulunkulu zisebenza ngawe. Ifaith yakho ezothi kuwe now makhelwane wami let's visit our church. As David eshuthi ngajabula lapho bethi ngimasini. Ungakulibali ukukholwa ukukholwa kuyakhuluma. Ngoba kwesinye isikhathi ukukholwa noma kukhulumanga kuyayikhulumela. Unomuntu okulandela ngoba uyakholwa. Ngoba ifaith is a lifestyle, your character. Ayikhuluma ukukholwa, your character. Ifaith ifuna abantu abakashintsha umfundisi. Ifuna umuntu oma kune position. Mayithi ngisindisiwe. Abafowethu, Nkosi yami Jesu. Hallelujah. Usindise nomuso wedwa. Ngoba ulimaza abantu abawu5 abakulandelayo. Awucabanga ukuthi uchairperson wami wayebalimazile before noma uyabalimaza enyuka. Banakanani abantu esibalimazile ngenxa yefaith yethu encane. Ungafuna ukukholwa njengomuntu, ukholwa njengawe. Sure. Inkolo eyakho. Yebo nje leyo unayo eyakho leyo unayo. Azike izinto ezizokuhlupha ekhaya lakho. Makhona izinto egijima phezu kathayela vele usuke ubiza igama likaJesu. Bakhona amaphupha strange ubiza igama likaJesu by faith. Angithi faith is a heavenly language. Okusho ukuthi wena usempedeni kodwa ubiza izulu yehla. Usempini mangina. Ungabe comfortable uhlala esimweni esisodwa. Khuluma nesimo ukholwa isimo sizohlela. Let this mountain be removed. Let this mountain
olwandle by faith. If faith bafowethu is the heavenly language. Hallelujah. Allow me umuntu waNkulunkulu ukuthi ngisho ukuthi umuntu one-hope, une-plan, kodwa umuntu one-faith, une-material. Okay. God is a builder. What make sure? Kuyenzeka ukuthi mina ngibe nayo i-faith, which is the material, but ngingabi nayo hope, which is the plan. Kuyenzeka futhi ngibe nayo i-plan, kodwa i-material, i-faith ngingabi nayo. So nabaningi abantu abakhama believe la bakhe ngqondweni angaphelela ngokukholwa kubo. Now God, if God is a master builder, obviously there must be material, and there must be a plan, which is hope. Impilo yakho igijima ngo-N3 nje ibheke eJohannesburg. U-N3 sofanisa the hope. Ukuthi na ugwaqe embelele wona. There's a plan. Kuhanjwa la. Kodwa ukuthi ngizofika kanjani? Imaterial ezosho. Ngizodlula kanjani imaterial ezosho? Obviously substance ezosho. Into ephathekayo ezosho. Yini faith bafowethu? If faith is the language of heaven, ukuthi ngiyakhona noma ngingayeki ngiyakhona. Wena wayisho njalo eshilo. Ethi ngiyanyuka. Noma ngathola into kodwa ngiyanyuka. Noma babuza ukuthi ukwenzelani ukukholwa kwakho ukuthi kuyamenzela ngiyanyuka ngiyakholwa. Ngoba noma ngatholile kodwa sekukhona. Abraham akayibonanga zonke lezi zinto kodwa wayibona ngokukholwa. Yes sir. Hallelujah. Ngothi mangifika la nginathi kuthiwa nalo Abraham is your son. Athi no, I cannot believe. Nofuneka is your son. No, I cannot believe. Hawu noma mfuneka is your son. No. No ndanga la. Avela bakholwa Abraham. Mase yakhumbula athi my vision ngabona inkanyezi. Ngabona ihlabathi zolwandle. Nesingabona sisazobona. Nesikade sakukhulelela usazokwenzeka. Ngoba we got a plan and the material and God is a builder. Hallelujah. Stand. Outstand. Ngoba umakho usengakini. Usengakini umakho. Ngeplan ngiphethe le-material. Ngiphelele into zami. Noma bengangibuza ukuthi ngiyaphi. Ngizothi ngiyayazi indlela ngoba yena uyayazi indlela. Bekuthi uhlabele ukuthi ngizomethemba njalo. Ukuthi ngoba yena uyayazi indlela. Athi uzomhola. Ngesona azangisekela impela. Bese ngifike ezulwini. Bafowethu ngoba la esibheke khona sibheke ezulwini. Why sifundisa ngokukholwa ukuthi umuntu kaNkulunkulu akhiwe. Anikwa izithembu ukuthi la yakhona ikhona indawo. Hallelujah. Hallelujah. Bafowethu, I am so blessed, man of God. I am so blessed. More especially these days when I hear igama elithi call. Call. Linoda elingulisayo elithi ukusonga. Ngizokhuluma sokumuntu ofemisa shaka. Iliphi engathanda? Iliphi engithandayo? Angithi wonke masiwachaza nesiZulu asho faith. Sifuna abantu be-faith. Abantu abazophila ngokukholwa. Abantu abazokwakha ibhilidi beyiphethe i-material. Yabona into eyenza ukuthi sibe successful kuma-ministries ethu. Wonke umuntu la une-ministry uNkulunkulu amenzele yona. Wonke umuntu la. Abanye semakhaya kubantwana babo ukuthi bephendule nje abantwana babo. Njengoba makaTimothy uLouis. Kade uma engasifela faithful ekhaya. Lapho uPaul azamkhothe athi unokukholwa ofana nokanyongo khulu Louis wakuthatha wakunikeza unina kaTimothy uthe makusuka unina kaTimothy wasebenza kuTimothy uthi akuxoxele into obungayinasisile ekhaya basebenzisa umama kanti kuzozuza thina mina singabile ekhaya sasebenzisa nawo mfundisi wayengasho before ngiphuma ukuthi faith can be inherited. Yabona ngokudlala nje ezilandela imenza into yakho ziyokunqaba ukuhamba ngenyawo seziyofika eBrookside Mall zephansi kwesihlahla zithi nayo inkolo ebingasebenza ngoba elangapha washoda ngani kumama wasuka bakhona imaterial kanti plan ayikho no builder asekho. If God is a builder
make him a foundation of your life. Hallelujah. If God is a builder, build your faith in him. No matter what ithandazela ungasenzeki. Kodwa yazukhulu qinisile nothi umsile. Noma usuthandaza ubone ngathi umthandazo wakho uyaphela. Uvela ubize nje igama likaJesu uthi ngoba ushilo yena. Ushilo yena wathi akozele futhi akala. Father, I know ukuthi you are with me. Uyashintsha wena yena akashintsha. Ngiyaguquka mina yena akaguquka. Why? Because of faith. Kunezinto ozoyiphahlaza, kunezinto ozoyihlula emhlabeni, ozoyihlukanisa. Ebasho ngekhaya lakho, but ngeke uzikwazi ngoba ifaith yakhe incane. Bafethu, let us keep on believing. Just keep on. It's cool. Umuntu uzokwenza lokho. Ngiyazi khona lokho usugive up yini. That was Tangaza Rabbit. I told you always tell me about millions. But I mean, I'm born on a million. But faith is a receiver. Faith is a receiver. What's your Jesus? Dr. Gaza. Thy faith. Not for one day. Apart from call or one day. You must have faith. Now, faithfulness is also a gift. I'm just summarizing now. Faith is also what? A gift. It's a gift from God. It's given by God. Who speak call? Save and salvation. As cooking wood. Yeah, I come to call away. Start believing in yourself. I come to call away. When we are called away, you can move mountains. Even ordinary men like me, from that very poor background, but I stand by faith. The faith I am not to be happy. God, the faith it tata la or kalakon, it called your faith. It tata you say to the level of no man. Most of no part of what amen. Now, what is it? As for the city, if faith, I can you call the part. Ishintshe indlela esiphila ngayo. Ayisize faith mina. Ishintshe indlela esicabanga ngayo. Faith. Amen. Ifaith akikhona phansi sakhe. Ifaith akisinikeza into ephathekayo. I'm so blessed, man of God. Ukuthi sinoJesu. The master builder. Into eyenza sibe khona la. It's because of the master. We are in the right place. We are in the right place. Let's close our eyes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you. What a long wasibeka amandla okubizele inkosi yakho. You are God. Awushintshi indlela onyoko. Awuguquki. Isimo sakho futhi asishintshi uNkulunkulu nje wena. Webethe udumo nobukhosi. Uqoqe inkazimulo. Uhlezi esihlalweni sakho sobukhosi. Esikhazimulisa kwaJosiphi. Umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakho. Onyawo zakho zifana nethusi. Livele empilweni yokuthatha. Ubicile ibhande legolide ezibeleni zakho. Ungcwele wena uphakeme. Umkhathi phezulu sakho sobukhosi. Unesibalo ukhazimulisa okwesibakade neJosiphi. Amaserafi abaphezi ukudumisa. Athi bayehlisa amehlo abone inkazimulo yokukholwa kwamandla akho. Athi ungcwele, athi ungcwele. Kanjalo nama-cherubims nawo futhi awakhathali ebonga wena, uNkulunkulu wasezulwini. Nezindaba zezulu
kanjalo nazo. Uphakeme uNkulunkulu ogcwele. Umhlaba lona sikuwo uma phakathi kwawo ukuthi bonke abakuwo bafane izintethe. uNkulunkulu ophakemeyo, uJehova onamandla onke. Wena wenza izinyawo zami zifane nezethuzelakazi. Ungcwele uNkulunkulu wasezulwini, emlomeni wakho kuphuma inkemba, amehlo akho angabalanga bomlilo. Ugibela phezu kwamakherubi, umhlaba uweleka njengendwangu. uNkulunkulu ophakemeyo, igama lakho linamandla, ligcwele. Phakama phezu lomusa elikhazimulayo, wena oyilanga lokulunga. Ugcwele, wena osuka enkazimulweni uye enkazimulweni. Phakama, libona phakade, Nkosi yenkazimulo. Phakama somhlekazi, you are worthy to be praised. You are the author and the finisher of our lives. You are God, you are God. You alone, you are God. You alone, you alone, you alone. Yeah, you alone. Onama, selema, selama, shema, mama. When I went to pray, when I went to pray, when I went to pray. Woo! Lebrase, sinaya, sinamaya, esiyele. Palama, shumela bila Jese, bandela Davide, Nkosi enamandla onke. Phakama wena ukhona, umhlaba ungasekelwa, ngakabikho lutho. Phakama uNkulunkulu wethu, phakama uNkulunkulu wethu, phakama uMose. Ufungile washo ukuthi uzime lokufa alunasuka kuwe, nentonga yomkhosi ayinasuka kuwe. Phakama. You are the King of glory, the Lord, oh God Almighty.
elana nokumelene nempumelelo yakho. Hallelujah. Liyovimba impi yonke ebhekene nomndeni wakho nebhekene nempilo yakho. Ngolizwi lokholo lo mthandazo wenza awuncinyane neze izwi lizwa kangcono. There is power in faith. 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 He's seated on the right hand of the Father. Oh, umthandazo wakho ngibona ufana nempepho ebibela kuye. Hallelujah. Ngiyuzwa ewulalela kangcono namhlanje kunayizolo. Ngoba inkazimulo yakhe yanamuhla ifane neyizolo. Indlela oze ngayo ngeyifane nendlela ozophuma uyiyona. Uzukhathele. But namhlanje ngizukholwa kwakho kuvuselela. Ngibona uNkulunkulu engizigage your call. Ngibona ilevel your calling you. Hey, in the name of Jesus. Oh, ngibona ingelosi mfundisi. Oh, ngegazi likaJesu siyalifafaza. Emakhanda ethu njengamanje. Purifying us and getting us ready for the journey we have. I see faith opening doors. We are moving from glory to glory. We are moving from power to power. We are going to be seated on the highest seat of the circle. Okhuluma ngegama lakho, ifaith yamhlekisa iyaphahlaza njengamanje. I-principality emoshwenda wena ohlala kuyona uzothi nawufuna umlomo uthi ngegama likaJesu uzophahlazela ngisho nama-agent. The church of God will rise and shout the name of Jesus. Shout the name of Jesus. Let the church of God rise. We are unstoppable. As if we bear us no pain. But as have no corner, as have no honor. They have no corner. Indlela. Oh, ngane ngayithandaza. Ayifani nendlela oqeda ngayithandaza. Prayer can be boring. Not by faith. The moment we increase in faith. Umuntu wangaphakathi akheka by faith. Uzwa ngekophoza imfula ngaphakathi. Uthi qale ithi baba sekuyaphuma nje. Naku ngiqeda 10 minutes. Awubafowethu. Faith ivula imthombo ngaphakathi. UJesu ekholwa yini? Athi njengoba usho kombhalo, athi sinsaka, athi ngokophoza imfula, ikophoza imfula na. Ikuwe amandla okukholwa kwakho. Will open the doors to your spiritual life. Why don't we close the other door? Before you think that it's time. It's time to think. I'll shoot you in the Tana Zagai. I'll fit it. Mudona Paras. Who's the motivated coming in the chiefs? What's happening? What's in the short job? What's the country of Bono? We need to increase your level of faith. Only by prayer, which is the communication with God. We communicate with Him. And I just say, oh no, only by faith. Hallelujah. The one who does move our faith. The one that's shitting there, let's go and learn in the tower. You should learn how to say, call it. The one who is shitting there, let's go and learn. Hallelujah. Ngibona uNkulunkulu esakhele kodwa yami. Yeah. Ngibona uNkulunkulu esakha thina. Ngoba nabathi thola ngayizuhlala umuntu uma kuthiwa thina sakhile. Yeah. Ngoba kumele bakheke thina kuqala. Kumele bakheke thina. UJesu wena abafundi abawu-72 ne? Let's show. 75. Then masehla isibalo sigcina kuba u-12. Okusho uNkulunkulu ufuna bona la ukuze bakheke umhlaba wona. Umhlaba ushintshwanga u-75 but washintshwa only. Ngiyambamba uJudas ngoba nalo khapelayo khona abeza befuna evidence njengoThomas. Ngoba ukukholwa is evidence. Ngoba abasikhaphela umfundisi
ngeke baze baphele bohlala bekhona. Ngoba naku Jesu uthini yakhe. Babekhona. Judas. So ungamsaka uJudas wakho umxoshe ngokukholwa. Ungamxoshi futhi ngomlomo umxoshe ngokukholwa. Thana uNkulunkulu wakho ngakho nangu uJudas wakho. Ngoba uJudas wena uzokuphakamisa. Ukuze ukwazi ukuphakama uye phezulu ulinde Judas. Ukuze ifaith yakhe ikhule ulinde Judas. Akusho ukuthi ukuze ukuthi rise in faith you need a devil. Ngaphinda lokho bafethu. Ukuze ukuthi rise in faith you need what? Yes. Uzothi unqobe ungamnqobanga uSathane. Ngoba thina ezenza ikhali zokulwa akizo ezokulwa ngezandla physical kodwa sibili izinqaba. Sibiza wena kamoya uNkulunkulu melana nabamelana nami. uNkulunkulu phahla shikisa uNkulunkulu amaqhinga abo onke awashafake phansi kwezinyawo akuthi zonke izitha zakho ziguqe phansi ngento zethu inkosi yakho konke. But only by faith. You need a level of faith. As soon as somebody says, only by faith we stand. Only by faith. Awushintshe indlela owenza ngayo. Ushintshe indlela okhuluma ngayo. Uzoshintsha wena. Wena ukhohlwe. But udinga nje le element. Hayi wena ukhohlwe futhi awudingi umfundisi esombize esuka phesheya. Udinga nje ukuthi lezi ozithola la uzamukele ngokukholwa. Asikho isibusiso engake ngasithola isidlula esikababa ongizana enkosini. Namanje ngihamba ngaso. Ngiqokiso kwakhe. Noma ngibhimba mina yena wayethula kodwa ngiyazama mase sekwehle ngasezweni. I-blessing wetinayo ukuthi umuntu kaNkulunkulu mayimile la ethi you are blessed. Ungajwayeli ukuthi ushilo nalapho ukuthi you are blessed. Ngoba i-faith iyakhula kusuku. 11 okay mfundisi angabezeli manje ngiyaphuthuma but ithi into ebehiling akusikhona ukuthi okuthandazelayo that of faith okuthandazelayo akanawo amandla ukuthi phila kodwa inkinga iyireceive ukuthi mangithi ngegama kaJesu phila ndaba untando uyareceive yini not ukuthi mina ngikwazi ukusuka esishoshe kodwa inkinga sesishosheni mawufunda uJohn chapter number 3 ne leyandoda amehlo ayo kanjani aqina lithi nam babona ukuthi no this man faith ukuthi usekhathele amele esimweni uzobona ngathi usukhathele kuyimali isimo sibaleka kuwe ngokukholwa kodwa kumele uye isimo saqala ukuthi baba ngiye ngokukholwa ngikhathele amen.